ngoba unesingezansi esidlavakile ngathi means mithi engulube nje umncane umfazi wena nezingane nazo lezi ngane zakho oyishile le ongakhulumi ngazo ongayishuthi la umfazi. Sanibonani yanibingelele yamanyanda intokazi kanti-ke nalo daba enginiphathile lona ngaso lesikhathi oluthinda laphayana ugogo wedumo ugogo Sikhotheni laphayana ziyamphendukela-ke laphayana amathwasa akhe abhekane ageqa amagula akhuluma ngendlela ahlukumezeke ngakhona. So kunethwasa elivele lakhuluma laphayana ku-social media yageqa amagula ngayo ugogo Sikhotheni ukuthi uhlukumeza izingane zabantu laphayana amathwasa uthi uyawahlukumeza ayikancane. Livezena nokuthi enake ugogo Sikhotheni uthi ingane ezincane mayithandane zodwa and then bese yasho ukuthi enake idlozi lazo lezo ngane ilokho elikufuna ukuthi enake labantwana mabathandane bodwa. Leli thwasa nje liyasho sikuningi okwenzakalayo. So angingandike mina ngamazwi angilidedele lizikhulumele nanze video. Angazi ukuthi ubani lokukhohlisayo ukuthi umncane manje kuthiwa uma umncane ufunakala uhamba udunusa uhambe uveza umtsinsila onensila uhambe usakaza umkenke ebafaneni ezinganeni ezincane izingane ezikuhlaza cwe izinto ezinokubisi eziphethwe istage uhamba unuka umhosha uhambe unuka umungi isangoma esihambe sinuka umungi uhamba udunusa uhamba ubenusa uhamba uyineka ngoba umncane. Bayedlala ngama yembeluzisa umncane angazozidakelwa la wena umdala wena uyigqibha nje elifishane eliyi-centimeter umdala nje wena ukuthi nje uyi-centimeter eliyigqibha umdala kabi nje musa nje kuzozikhohlisa sokhohlisa abangani bakho nobhululu bakho umdala munu musa nje ukuza ngengqondo ezibolile umdala. Into engabe yayenza ngabe uya DJ more-ke uthole amagigi amore manje udunuse-ke manje ngoba now you are in competition manje with the BBL Birdies Slay Queens awudunuse more nazi izingane oyithwasisa amasimba zifuna izimali zabo zila ku inbox yami nazi izingane ithi pe khona ngizoqhaqha ama isikhoji ngiqhaqhe indaba zakho ithi pe ithi nyi buyisela izingane izimali zabo ngoba uyazi ukuthi ubathwasisa amakaka ubathwasisa amasimba lokho nje uyakwazi musa nje ukulibele uthi uyawungenga incane awuku DJ lapha ya uthole more gigs struggling DJ awuku DJ more uthole more gigs angeke phela mina ngeke ngikiyeke mina ngikusabi-ke mina ngikusho ngingakutshela kanje ngikubone ngitshela amasimba ngisuke ngikuhlale la ubhongwane khomza ngikusabi ngavela uyingane mina ngimdala kwala idlozini ngina 44 years old mina ngisiyona ifamba teka ungibheke kahle angiyona ifamba teka mina ngifana nawe ifamba teka ukuthi ifamba teka unikezwe igift ungenayo awuna gift wena awunayo uphethwe nje ubufebe nobundindwa finish uJezebel nje unuka ama spiritual husbands unuka iaura yobudoda bizela umonde akuphinde futhi akumure akuthatha umonde ngebhuzu akusakaze phansi uthuthu uyandiza akusakaze undizele uthuthu usabuya phansi usheye ngenyeke uthuthu usashaya ngenyeke akugqobela emqaleni uthuthu sathi akugqobela esiphundu ukuhlulekile wena ayikho into yakho uhlulekile. This is the reason why wenza yonke into uyabamba uyayeka awazi ukuthi ngobani vele awunagogodla lethiwa uhambe uhambe you belong eHillbrow uhambe uyohosha vele uhoshe nje ngoba lento akayo ubungoma bubuhlulile wathi umngoma iCult uhlulekile uyisahluleke
vele abantu abangaphumanga nayo lento from esizalweni from usayihlwili ikunamathele izahluleli bafana nawe bahambe behlomeke bahamba bahlomeke bayandiza bayivunguvungu abahlaliseki ngapho hawu nanga seya DJ house sithi seya DJ nangu se BBL house nangu semvrum vrum umfundisi hawu sithi nanga lapha nangu uyashawa nanga kosibindi lapha uhlikinizile ubhontshisi usibindi uhlikinizile isibindi usiqedile nje vele siphelile nje kwakhona siphelile nje kwasona sinancasa sinamsoco ephulile umfana wamselo uhamba uhleshula isangoma sihambe sinuka same sihleshula bese sizonyela sithi umthetho wamasimba lezi ingane othosa samasimba zodawa la uzongidayela anginyela